Because bengihamba hamba nje indawo engifika kiyo angiyiboni, so ngicela uzongisiza. Umuntu ohamba. Umuntu ohamba? Ewe. Njani? Ukuthi uzothi ukuhamba hamba uthi umuntu ohamba. Ya, ya. Umuntu ohamba. Manje uyahamba. Kodwa lapho engihamba khona ngathi ngiyalahleka. Oh, hayi hlala la. Hlala la. Kodwa hlala la. Angifuni ukuhlala lana. Mina ngiyahamba. Uhlala uhamba? Angihlali ngihamba, ngiyahamba. Lapho engihamba. Ngithi mina ngihlala nje la. Ngabusahamba ba. Sho. Ngithi sihlala la uye ukuhamba. Nami bengihamba sengihleli manje. Wena njalo uhlala uhamba, hlala. Kodwa lapho engihamba khona kumele ngifike. Uyokwenzani lapho? Ngihlala khona. Uyohlala futhi nakhona. Hlala lana. Kodwa ngihlale. Ufuna vele ukuyohlala ngithi. It's not like khona into ofuna ukuyoyenza uyohlala. Manje awuhlali ngani la? Inkinga awuhlali la. Angihlali la. Uhlala. Ngihlala lapho engihamba khona. Uhlaleleni la? Angithi ngothi esenzuma sihlalisane. Ngiyazi mina. Indaba yakho uthi na uhlali la kodwa uhleli khona. Uhlala lana wena. Wena ubona ukuthi awukwazi ukuhlala la. Angikwazi ukuhlala. Hlala kuyahlaleka la naku mina ngihleli. Ngicabanga ukuthi mina ngiyakwazi ukuhlala. Wena awukwazi. Ukuhlala ngiyakwazi kodwa angikwazi ukuhlala la. Ngobani? Ngoba ngiyahamba. Hayi, wena awazi.